Usuku olukhulu ukuthi unduna enkulu babengakwazi ukuzizwa ezinye izinto kodwa ngizolokhu improve kancane iprocess yakhona kuzobe kulunga umhlonishwa the-deputy minister wakakhokta ubaba u-Obed Bapela ezosenzela i-acknowledgement the-introduction of our guest. Kodwa-ke sicabanga ukuthi-ke uma kusuka lapho i-call program director uzobe siyangena siyihlole ukuthi ihamba kahle i-sound ukuze iy'khulumi zethu eziqavile sikwazi ukuthi sezingena kahle. 2 nathi sakhona ukuzwakala kude stadium ungasondela mhlonishwa. Kodwa ebandleni kunabafundisi abakhulu abakhona
abayi-70 abakhona ngikwazi ukubabiza bonke bayi-70 and abanye ke bahamba nebandla labo. Political leaders, ama-political parties akhona, u-ANC umelwe naye, and then i-ACDP imelwe, i-DA imelwe, IP imelwe, ama-leaders lawa ama-political parties, ku-ANC ke uno-president wesizwe uSeramaphosa njengobani. Unakunan Kenneth Mlishe ukhona, Ken Hazen we-DA ukhona. Sacela umntwana ovalana eze ngaphambili. Esicela umntwana uSika eze lapha ebuthweni ngaphambili.
kancane-ke bafuna selithethe kancane la kancane amabutho awahleka ekhaya kwekamera this is who we are, the Zulu nation, izimbali zesizwe. Indlela into esiyibonayo ngicela nibanike ikhamera bakhuleke intombi zedlule, ngoba nibanike i-microphone bakhuleke bedlule. Ngingo yedwa wabo i-microphone akwazi ukukhuleka izintombi zedlule. Intombi siyazi intombi zomhlanga ukuthi ikhuleka kanjani esilweni, akaze zisho ukuthi wena wendlovu. Angikwazi lokho, ayikhuleki intombi sedlule. lalela phatheka angathi uba ngamagciwane phatheka ubuntombi benu sizobona ngani uma ningalaleli kufuneka nezinto ezinje njengamanje nizoshaya uklele nime kuzoba nesaluthi enzosuka la nivule lapho niyezwa intombi zonke intombi nizobamba isandla senu kanje nihambe njalo nishaye isaluthe ngonyameni iyofika lapha nizothola ithuba lokusina. Thulake. Okay. Ndabezitha. Bathingelethiswe. Sebeyaphuma.
amabutho awalekelela amabutho baphume sebukele omama besiphithiphithi siyabonga intombi sithokoza kakhulu semukele omama besiphithiphithi babeza